Mlalelo wami ngiyakubingelela uphinda kuphi la kufinya khona lo mbuso njengamanje kubikela yona ke umathanda xa usintombi zimgomela amahlaka abanyeze baqomela imali thubazi ngana ukuthi ngabe usuku lakho la cela ukuthi wenze okulungile upress subscribe button ushare uphinde ucommente ulike ivideo yethu. Ukusubscribe akumahala akudla imali yamuntu usukwenza ukuthi kube wena oqala uthola notification maka sekufakela ivideo phambili. Nganza wethu ngifisa ukucacisa lokho ukuthi uma uthi uyinhlamba la ekhaya uyablockwa noma uyareport. Okay, asikhulume ngendlela yabantu abadala noma ngokwendlela esibona ngayo noma ngathi uyimbi indlela kodwa zama indlela yokuyibeka ngayo uyeke inhlamba nokuthi ngichemile nani. Into engifuna ukuyilungisa la ngane zakwethu ileyo ukuthi ukhuzani wathengile ama views. Yabo kungenze ukuthi wathengile kodwa mina ni 70% ukuthi ukhuzani akawathenganga ama views. Ngasiphi isizathu na? Ngesizathu sokuthi ukhuzani ubelindiwe abalandeli bakamthandeni abalandeli bakakhuzani. Abalandeli bamthandeni bamlindele ukumgxeka, abalandeli bakhuzani balindele ukuchoma noma ukubonisa ukuthi angayenza lento yama views. Indaba eshawo 1 million views ku YouTube na ingoba amabhinca athutheleke ku YouTube. Uzokhumbula ukuthi kuke wane crisis la khona usiqiniseke ecela noma enxusa amaqhawe ukuthi awafundisa abantu ukungena ku YouTube noma udlala ingoma online, njengoba futhi ephinde wakuveza ukuthi uyayiqhenya uyena yedwa futhi umuntu owafaka lento emabhinceni ukuthi kuqhudelwane online ngendaba ama views. Uyabo, so umkhuzani into yokuqala ayishayela imiliyoni abalandeli bamthandeni ibona bamenze washaya imiliyoni nabakhe babe sebethayisela kodwa abaningi abenza ukuthi ishaya imiliyoni abamthandeni. Uzokhumbula ukuthi ithe iphuma ingoma kwagijima kwathiwa hayi ama-hour amangaka usashaya u2000. Yabo washaya u12 lo ibilindwe ngawo wahlala phela yaphunywa ngabo 8 kahle kahle washaya u12 lo ibilindwe ngawo yasivela ke yaqhama. Itekshaya u12 vele isino 20k 17k 54k. Yabo kuthekusa vele nxa uthi kwathi kusayisina 100,000. Uyabo uma isina 100,000 ubani na ongafuni ukuzwa lengoma elokhu ilalelwa. Yabo uYouTube ke wangena 1 minute angazi nesikhathi esikaliwe esithi 1 minute and 40 second what or 15 second ulalele leyo ngoma noma ulalele leyo video leyo iyabala as a viewer. Yabo kodwa kune certain time ebekiwe futhi ukuthi uma ungena less than this time ayibalwa as a viewer but kuyena ngale iyavela ukuthi ungenile wayibheka. Yabo so kungani nikwazi ukuthi nithi uthenga ama views kube nazo ukuthi abalandeli bamthandeni bebemlindela abakhuzani bebemlindela. Kuyenzeka ukuthi khona abantu abangakwazi ukudownloada ku YouTube abangena ama group ku WhatsApp kodwa uyakhona ukudlala ingoma ku YouTube. Yabo imoto njengamanje ayisayinabo okusayinazo lezi zinto ezinzini, so kulula ukuthi uvele udlala ingoma ngo YouTube uconnect ngebluetooth emotweni yakho uyehambele. Yabo ziningi izathu engenza ukuthi ukhuzana shaya 1 million kulesi sikhathi asishayile ngoba belindelwe abantu abaningi. Ingoma yamthandeni into edala ukuthi kuthi uyayiflowela ingoba yayengalindelekile ukuthi ngashaya 1 million izifike kulesi sigaba ekisona ngoba yayengaqhathaniswa na ngoma. Uyabo ingakho kuthiwa iyayiflowela ayiphushwanga angicelwanga abantu ukuthi abayilalele. Nokhuzana ngine mhlambe noma ngamazi kahle but I'm sure ukuthi u70% wakhe akacelanga ukuthi abantu abahambe ulalela ingoma. Yabo ukhuzana besezomaka ukuthi abantu bethi beyilalela ingoma kodwa umakani umaka iParis ngoba iParis ibiyenze ibuwa iParis biyiflowela ingalwi namuntu kodwa ngencindezi abhekana nawe yena njengomculi bekuphoqa ukuthi kufanele akhiphe ingoma. Uzokhumbula ukuthi uzowakhipha ingoma ecezile esikhundleni sengoma ebilindele abantu bebelindele ingoma ethi shushu umntanami yona ngoma bebeyifuna obengenzeka futhi ukuthi ingenze ngalendlela ebe mhlambe enze ngawo umjolo ngoba lethi shushu umntanami akubona bonke abantu abebezoyithanda. Yabo mhlambe umuntu le mhlambe ko Cape Town ongamazi ukhuzani bekuzoba nzima ukuthi ungene le ngoma ngoba bezothi hawu sekuyiwe ke leyo mpi yamaskandi. Ofuthi ngiyamncoma ngokushintsha ititle yengoma nokushintsha nje ingoma yonke afake le ngoma ethi umjolo ingoma ezolinka neSouth Africa noma ezolinka neAfrica abantu abakwazi ukuzwa umculo kamaskandi.
yabo. Ngane zakwethu ngiyafisa ukuthi nibe neqiniso, sivumelane futhi ukuthi ngampela uwathengile noma akawathenganga, wena indlela obona ngayo iyiphi. Uma ukuthi awukazi ungene ku-YouTube uyidlala ingoma kaKhuzani, ungasho ukuthi uwathengile. Kodwa uma ukuthi uyi-Red Nation uke wangena wayidlala ku-YouTube ingoma kaKhuzani, wayibheka, kufanele ukuyibheka, angithi uma uyibheka kwi-wall ayikuyenze ngingawavezi ama-views, kufanele uze uyidlala ubheke information lapha ukuthi thini. Noma ubheka information ingoma iyadlala, iyakubala as a viewer wena ukuthi ufike wabuka, ayibali ukuthi uyi-Red Nation noma uyini, uyabona. Ekuthenini-ke indaba yencindezi soyikhuluma ngelanga, yabona nje sokukhuluma ngelanga lokho ngeke sikuveze ngoba noKhuzani uke washutha ngayizolo emboza imoto, wathi abantu abaqagele, uyeveza ngakusasa, waveza ngakusasa wonke lokho. Nokuthi unqaba ne-content nayo yonke lonto asinankinga nayo, sama-YouTuber sobuye sikhulume lokho. Okay, ngicela ukuthi njengamanje size umbono wakho ukuthi wena uyaphika noma uyavuma ukuthi uKhuzani uwathengele ama-views, kodwa ungaphiki uma ukuthi uyi-Red Nation ingoma kaKhuzani uke wayidlala ku-YouTube. Unless kuthi awukazi uyidlala, awukazi uyizwe indawo, awukazi uyidlala, kodwa uma uke wayidlala ungathi nje uKhuzani uthanga ama-views. Ileyo ngana kwethu ekhulunywa ngayo la kuma-comment kuma-video nengisawafakile nje. Ungahamba uyobheka amanye ama-video la sikhuluma khona noma kuhlaziywa kubhekwa ukuthi uKhuzani ucindezela uluve warawara, why ekhipha oluve besaphusha, noma umkhulekelwa bonke labo bantu besaphusha, yena useyakhipha ufuna uzofisha uluve futhi. Konke lokho khona la ema-video nami, bheka ivideo lapho khona ichaza ukuthi yini umcindezelelani lo, yabo. So ngane zakwethu, njengoba sixhumana, ngiyafisa ukuthi sithi ukubonisana noma sithi ukubheka ezinye izinto, ungakhohlwa phela ukusubscribe la ekhaya ukuze phela kube uwena oqala uthola i-notification noma sikufakele ivideo, yabo, ukwazi ukuthi uphinde ubuye uzokhomenta. Khomenta-ke njengamanje usho ukuthi wena uyavumelana lokho engikusho noma uyakuphikisa na. Uma ukuphikisa ungakuphikisi kodwa ungakazi uyidlala ingoma, ngoba nami ngiseke ngayidlala several times. Njalo uma ngiyobheka ngifike ngiklikhe idlale bese ngibheka information ukuthi ama-views athini, yabo, kuze sikwazi sibuye sizonithulela, yabo. So share-ke phela ivideo yami, ulike, ngiyakucela ungaphumi la ungalayikile. Ngiyakuthanda ngane yakwethu, mina ngivumele ngibambe la ivideo yanamuhla, asihlangane kwivideo elandelayo. Uma thinto wacebisa lo, thank God.